report emaphoyiseni. Hey, uyabona for the first time uyasaba ukubikela amaphoyisa ukuthi ngoba umuntu usuke ese I don't know what happened to me, what came over me. Uyabo umuntu uma exolisa nawe uzomkholwe ekuthathe kubeke la esifubeni exolise. Hey, ama-narcissist guys, ukholwe ukuthi hey cha uxolisa ngampela. Hayi ungahlala-ke ngahlala u2 weeks ngangaya emsebenzini, ngamfonela umphathi ngamtshela ngathi hey ngilimele mphathi kwenze njani. Ngamtshela ukuthi indoda ingishayile. Umphathi was so sad ngoba wayengazi ukuthi ngumuntu oyilungele nje. Hayi ngihambe-ke ngekhaya ngo-report ekhaya because I didn't want to take it lightly because he nearly killed me ngoba wayengishaya ephethe umese esandleni. Wangicenga ukuthi angingayokosha ekhaya. Ngahamba kodwa anyway because I wanted them to know. Abazali-ke uma ungenabo uyahlupheka nje. Nakhona lapho engithise ekhaya ngisho kwasisi wami omdala ngangorephothela usisi wami omdala. Abazali ngangasenabo bobabili. Ubuhlungu ngabi nabazali ngoba akekho umuntu okwazi ukumela kukhulumele noma uhluphekile emzini la usukugane khona. Nendoda iyayithatha advantage uma ungenabazali. Hamba ngo-reporter kusisi wami, usisi wami ngambikela usisi omdala ngangomreportela emzini wakhe because abazali ngangasenabo. Nobhuti wami wayesakhona wayehlala eGoli, umuzi wakhe wawuseGoli. Fike ngibike-ke kasisi wami-ke nomyeni wakhe base befana nabazali kumina, bayafana nabazali kumina namanje because yonke into ngiyibikela bona. Ngahamba ngababikela, kwahlala phansi kwakhulunywa nabo. Wafonelwa nobhuti wayesakhona-ke nomunye ubhuti wakababa omncane. Babizwa batshelwa ukuthi nakho into kanje. Kwakhulunywa-ke niyazi ama-families nomuntu esexolisa because sasihamba naye noma eyoxolisa noma ngiyobika ekhaya sasihamba naye. Wayibona nje lonto. Fika-ke naye wayekhalela ukuthi uyaxolisa akazi what came over him. Hayi-ke ngamxolela ngizange ngibike emaphoyiseni for okokuqala. Nakho-ke okwesibili-ke esengishayela ukuthi ubhuti wami ulethile ungilethele ungithengele inandosi ubhuti wami. Sengishayelwa-ke manje ukuthi lo bhuti akamazi. Uyabazi bonke obhuti bami ngithi sesishadile iminyaka.
obhuti bami bonke ke uyabazi wayebazi nehlobo nje zasekhaya zonke wayezazi. Kulokhu ke kwesibili ngase ngishayelwa lo bhodi wakamthetho engamthola nje kuma social media platforms. Sajwayelana wayihlala ke ngakhona ngasemzini wami lo bhodi wakamthetho. Wangishayela guys ukuthi ungithengele inandosi, futhi nakhona wayethenge wayilethe ekhaya emzini wami ngoba wayemazi babeke bekhulume ngisho naye. Uyabona behlangana naye he would pretend ekhulume naye ekhulunywe ngebhola kube right. Wangishaya guys, ngalelo langa wangishaya wazi wangiklinya. Angazi noma ngase ngijola naye nobhuti wami, because umuntu umeke wakushaya okokuqala akabe sayeka. Ngabathe ubhuti wami nje lona futhi uyamazi wangishaya, thengele inandosi ngobani. Hey, wangishaya guys. Nasi sister guys, I don't know whether lo muntu sometimes usuke kufuna ukubona ulapha phansi uyinto engelutho na. Wangishaya ngamxoxela ubhuti wami ukuthi ngishayiwe bhuti ngenxa yale nando songithengele yona. Waphatheka kabi ethi I'm sorry sisi, ube bengazile bengeke ngikulethele. He felt so bad. Ngaqale ngangamtshela, kodwa ke ngoba umuntu nje wayengikhonzile efika nakwami esivakashela, wayengibona ukuthi angikho right. Walokhuza ke ungaze ngamtshela ke ukuthi hey bhuti angikho right, ngishayela ukuthi ubongilethele inandosi. Wababaza ubhuti wathi kodwa Nkosi yami Zanele. Ngaqhubeka ngahlala guys, ngahlala kodwa ke lokho kwesibili ngahamba ngayo report emaphoyiseni ngoba umakhelwane naye ngicabanga ukuthi wayesekhathele ukuzolamula, because all the time wayegijima esolamula umakhelwane. Akulula ke for ukuthi umuntu osuke indoda ebese khuluma agamanxa. Umakhelwane wayeyiphoyisa, kungelula kodwa ukuthi kube uye umbophayo ngoba wayenzela ukuthi kube right le relationship yabo. Ngahamba ke ngamaphoyiseni lokho kwesibili, ngafike ngareport emaphoyiseni ke baye beza ke bathi ufuna ukuthi kwenzeke kanjani, because if umuntu umbopha kumele uthathe inyathelo zokuthi kube ne protection order in place, and I wasn't ready for that. Nje uyabona ukuthi you always want to try until ukhathale. Amaphoyisa sefikile ke akhuluma naye ukuthi no akukho right ukulokhuza ukuthi kumshaya umuntu wesifazane. Uma ngabe unenkinga naye ungamane uphuma uhambe uyokwehlisa lelo conzo ubuye so right. Walokhuza ke amaphoyisa ke sekukhulunyiwe ke ngamxolela, because honestly guys, if you are not tired as yet akufiki ukuthi phuma kulento. Ngaphinde ngamxolela, ngangasakwazi ukureport ekhaya manje, ngase nginako ukuthi ngiyamhlupha usisi wami nje ngoba phela abazali ngisenabo. Uyabona nje for ukuthi ngiloku ngobikela usisi wami emshadweni wakhe naye, yabo ngagcina ngingasasho lutho kumuntu, ngasatshela umuntu. Ngelinye ilanga ke walokhuza ke okwesithathu wangishayela ukuthi ingane yami yayikade ihambile. Undodakazi wayefunda e-high school, wayesefunda e-high school, so babehambile ke nabangani bakhe kune trip. Emabehambile ke wabuya late, wayengezwani ke nje nomuntu ohamba abuye after 6.
so wafona ndodakazi washo ukuthi ma siba late ngizoze ngifika after 6 ekhaya nobaba umtshele ukuthi ngizofika late. Hayi ngithi mina kunankinga ngimtshele ubaba ukuthi ingane izofika late ke ba delayile le transport bibathatha. Mayifika ingane hayibo asishaye ashaye mina athi yimi lo ngifundisa ingane ukubuya ngalesi sikhathi angishaye nengane ayishaye sibaleke siphume sekwamakhelwane. Okwesithathu ke manje ngishaywa ngixola. Hey ngihambe futhi ngemaphoyiseni ebusuku yabo amaphoyisa ke esekuyindaba yawo ke yabo lento ukuthi usuhlangana nomuntu ngelinye ilanga khona iphoyisa nje ngahlangana nalo ngise mall thizeni nje ngiyothenga labuza ukuthi ku right ekhaya leli phoyisa eladila necase yami njalo elalibizwa mangabe kuyile case yami yokushaywa kube yilona elize ekhaya lizolamula. La ngibuza ngihlangana nale mall ukuthi ku right ekhaya ubaba u right. Ebo lonto lo comment nje emphakathini la ngihlala khona ngase ngazi ukuthi ngiyashaywa. Ngaphatheka kabi nje ukuthi hawu umbuzo onjani nje lona ngihamba edolobheni sengibuza ukuthi indoda engishayanga yini kulokho nginjani. Hey ngabona ukuthi hey sazi ngase nkingeni kulomshado. Hayi okugcina ke ayokugcina okwesi4 ngishaywe again ngihambe ngolokhuza ngombopha futhi esekhuluma ke manje ukuthi ungangibopha uma ufuna ukungibopha mina bangani bami amaphoyisa and ngabona ukuthi abangani bakhe because of leyo question engangibuza elela phoyisa ukuthi angishaywa ngayini namhlanje. Ngabona ukuthi sebe abangani because they would go out bekhulume nawo laba bangani bakhe ubone nje ukuthi sekwama friends. Ngelinye ilanga wangiblame omunye ke leli phoyisa elinye lamaphoyisa bezile bethi kanti wena yini njalo nibanga ifoni ngoba wayewathatha nje amafoni ami ke ehambe nawo kusho ukuthi with the hope ukuthi khona indoda ezofona kungabikho indoda efonayo. Kahle he wanted to prove a point ukuthi mina ngiyajola kodwa manje ehambile namafoni ami kungabikho indoda efonayo kungabikho nama messages because mina ifoni yami yayingena pin yayingenako nje ukuthi ukhona into mhlambe engiyifihlayo wayengena nje ithathe ingene zonke indawo afuna ukungena kuzona kodwa emqondweni wakhe ngangimjolela. Hayi kuloko kokugcina ke amaphoyisa efikile kade ngishaywa lingithethise linye iphoyisa literally lithi vele nje nibanga ifoni every day wena why ube umuntu wesifazane no WhatsApp lisho kanjena nje iphoyisa WhatsApp bani kanti umuntu wesifazane. Ngathi mina ngisebenza ngefoni le business engikuyona ngisebenza ngefoni so angikwazi ukuthi ngingabi nawo WhatsApp because abantu abaningi ngikhuluma nabo ku WhatsApp. Sekusho manje leli phoyisa ke kusho ukuthi ke vele base ama friends ngoba njalo mangabe ngithi ngemaphoyiseni kade ngishaya wayevele ethi amaphoyisa abangani bakhe ngeba menze lutho. Okwesi5 ke manje ngishaywa okwesi5 ngashaywe yelwa estradini ngashayelwa estradini cause I had bought a car ngathenga imoto ngathola ipromotion emsebenzini and then I bought a car yena ke wayenayo vele imoto ayikhona imoto endala vele ekhaya so he was driving that car. I bought a new car esefuna ukuhamba ngayo ke nje every day.
imoto yami wesiphathi umuntu owayethandela i-hot stuff, so esefuna ukusebenzisa yona nje all the time. Ngaleli langa ke ethatha imoto ngisho uthi no ngicela ungahambi ngemoto uma usuku uyophuza, cause if kuba nenkinga I'll have to account, cause imoto yayikhokhelwa yimina, insurance ngiyazi ukuthi ayikhokhi mangabe umuntu esuke ephuzile. So ngathi mina ngeke ube right ukuthi uhambe ngale moto, ngicela ukuthi usebenzise ngicela ukuthi usebenzise ilo khuzana. So ethatha imoto ke ngenkani, mayethatha imoto ngenkani ngivele ngigibele ngithi ngihamba naye because ngangingafuni ukuthi mangabe iba nenkinga mhlambe siba sengozini ephuzile ngeke angibonanga Nkosi yami, thank God angibonanga. So ngangena ke ngathi ngihamba naye ke, so ethukutheleka ukuthi ngiyaphi, ebuza ukuthi ngiyaphi, ngingene ngenkani emotweni ngithi mina no, this is my car, I'm paying for the car, and mangabe basenkingeni i-insurance is not gonna pay for it mangabe uba kwi accident or something because uphuzile wayevele ephuzile vele. So uthatha imoto nje ufuna ukuphuma vele sekubulate. So mangabe silokhuza sifika ke la kahle kahle wayefuna ukuya la awuphuzwa khona futhi. Masifika ke isihamba siyalwa we gijimisa imoto, ngiyabonga ukuthi ayizange isichithe, yacisha yasichitha kodwa because why clockile ispeed angazi noma ayisahamba ngo220 yini noma ngubani, but nje yayindiza. Hayi masifika efike ipake eshaya isidudla lapha ukuphuzwa khona ematshwaleni la wayiphuza khona, shaya isidudla eyimisa. Esuke lapho ke ngithi mina kodwa kwenze njani, I'm panicking, I'm crying. Asuke lapho ehleke ebukise ngami, eyiwabukisa ke ngami, ngithi mina lethi sikhiye ngizosala la emotweni uhambe wena uyophuza ke, ngizosala la emotweni, I'll wait for you. Asuke lapha angishaye kuphi estradini phambi kwabangani bakhe, phambi kwabantu abaphuzayo. Uyezwa isithando sami, nginesidima mina, ngiyahlonishwa emphakathini, ngiyasebenza, ngiyafundisa kuyo le ndawo le angishayela kuyo, kulidolobha leli engaziwa kulo abantu engihlonishwa kulo. Angishaye guys phambi kwabantu edolobheni
lapho kuphuzwa khona angishaye phambi kwabantu beze ungathi balamula abangani bakho ubona nje ukuthi bahleka ethi nje ungibele ekhanda lo mfazi ngoba nakhe nemoto enje ungibele ekhanda sekufanele-ke mina ngidle ukuthi ngoba imoto yakhe ngithobele ngoba imoto yakhe ngizoyisebenzisa le moto iyeyami nami ngoba sishadile. Ngeke mina ngitshele umfazi ekhanda engishaye guys, engidonse ngeyinwele ngangilukile amalokhuzana like this, engidonse ngeyinwele zisho ukuhluthuka angishaye guys phambi kwabantu ethi ngoba ngithenga imoto, umfazi uthenga imoto sekufanele-ke ngicontrole ngitshela ukuthi ngidrive nina ngidrive nini. Wangishaya phambi kwabangani bakhe aphuza nabo. Ngathi ngicela isikhiye lapho ngingasakhala estradini. Hey mina Nkosi yami ngambonga uNkulunkulu ukuthi from leya ndawo leyana cause nje abantu abaningi babengazi nje isidima sami singasekho, bengazi abantu ngiyinto nje edatshukelwayo abantu omakhelwane in cause nje njalo ngangishaywa ngigijime ngiye komakhelwane nje omakhelwane nabo basebekhathele ukulamula. So ngilokhuzeke igcine nginikile isikhiye encengo omnye umngani wakhe ethi lokhuza mnike mfowethu isikhiye mina ngizolokhuza ngizokuhambisa ekhaya. Akukho right ukulwa nomuntu wesifazane, akukho right ukushaya umuntu wesifazane. Amncenge kumngani wakhe ke amlalele ke anginike isikhiye lapho uyangithuka-ke. Ngihambe-ke sengishayiwa ngithi ngihambe-ke ngiye lokhuzeni ngiye emaphoyiseni athi angihambe ngiyombopha abaphoyisa abangani bakhe ngeke bemenze lutho. Ngihambe ngiye kuwo lamaphoyisa abangani bakhe ngifike ngisho ukuthi kade sengishaywa lapha estradini. Hawu ushayelwani? Ngishayela ukuthi bengingafuni ukuthi kahle I was trying to protect imoto yasekhaya ukuthi angahambe uphuza ngayo because uma kwenzeka ingozi I have to account because I'm paying for the car. Amaphoyisa-ke ubone nje kubizwe wona la vele ehleze edila necase yami, ubone nje ukuthi nawo ayakhathela seyahleka nje athi nje hawu ukushayela lokho nje uyabo uvela ubone nje ukuthi kwawona amaphoyisa awasalokhuzi nje abuka ngathi mina vele osephutheni okusho ukuthi bekufanele mina ngimiyeke ehambe ngemoto noma edakiwe. Ubone nje ukuthi yibo akhuluma ngaleyo ndlela ukuthi lokho nje ukushayela lokho nje akukho okunye, yebo lo nto leyo manje ufeel kufanele ufeel like uvele ngoba ushaywa ngoba kufanele. Ethatheke iveni-ke eyomcinga lapho engimshiye khona ngoba ngase ngirephothile phela. Atha yomcinga avela aqhamuke eseyilethe yena athi kuthiwa ngibophani futhi bafowethu sekuthiwa ngibophani futhi bafowethu engafa ukuboshwa yilo mfazi kanjena nje. Hleke amaphoyisa kuhlekwe hey uNkulunkulu wami, hlekwe mbize ngesibongo msithakazele kuhlekwe ngibe yihlaya-ke nje manje-ke namaphoyisa lawa ehleke nje ukuthi nje hey indoda sengiyaboshwa futhi ngiboshelwani-ke kulokhu. Athi manje usekhuluma nabangani bakhe-ke. Hayi Nkosi yami, ngithatha imoto ngihamba endlini, ngihamba naye njalo manje emotweni, uhamba uyakhuluma uyahleka uthi bangibophile-ke ngoba nawo amaphoyisa lawa ngase ngiwaqomile-ke ngokwakhe. Bangibophile-ke abangani bakhe amadoda akho lawa angibophile-ke ngihamba naye njalo emotweni guys, uhamba uyangidelela yonke indlela. Sifike ekhaya-ke ngilale-ke
ngafika no azange sangishaya ekhaya wayesedelile phela kuhlekwa kade sengihleka nabangani bakhe abamaphoyisa suke lapho ke ngihlale kulomshado guys ngihlale kulomshado guys okugcina ke lapho engabona khona ukuthi cha ngizofake la ila engiqale khona ke ngokuthi wafika wathatha amafoni ami njengenjwayelo ngoba amafoni ami wayehamba ngisho nawo mayethanda page phone sendela indoda sithandwa sami indoda yaphendula ke yathi hawuza kwenze njani imangela ukuthi wayengibize ngesithandwa sayo because it was my regular customer hayi angishayeke guys angishayeke lapho ethi indoda yami lena angishayeke lapho ezengigcobe ngenyawo uneni lowo I thank God ukuthi wayekhona engayile ekhaya owangilamulela neni lowo owayekhona ekhala vula baba vulela uma kahle kahle ngalelo langa ke wayeqeda ngami ke hayi ngiphume ke sibaleke sephandle ke finally igcine kuvulekile umnyango ngase ngophumputha ngingasaboni lutho emehlweni ngishayiwe guys umzimba wami wawubruised wonke ngiphumele phandle ngibaleke no auntie ke ezami lokho elamula ke emchazela ukuthi mina ngiyamfebela esho ku-auntie ethi namadoda amahleze epakile lapha ngeimoto uhleze wabona epakile amadoda ami ethi hayibo ethi auntie imoto nje lezi ezisuke zilana engani khona isikole la eduzane sometimes sweze esikoleni zize esikoleni akukho ndoda ekifike la ekhaya hayi ethi wena wazi lutho wena esho ku-auntie esho umuntu ohlala la ekhaya full time ethi akazi lutho amadoda afika mina ngithathe lapha ehambe nami ekholwa nje lento ukuthi mina nginendoda nje futhi eyenzile indoda yabakhona ya exista so uma sifika ke ngihambe ke lokho kokugcina ke I didn't even report to ekhaya angizange ngisho ekhaya ngahamba ngokwenza protection order because nalamaphoyisa ngase ngibona ukuthi yebo akhathele ngoba lo muntu ngiphinde ngimxolele so nje ayesekhatheleke kwawona amaphoyisa akhe yikho bagcina nje sebexoxa sekwabangani ngalokho za ke ngahamba ngenza protection order iyona nto ke by deal breaker for him uyabona sase ngase ngihlala ngokusa ke nami imagine ungasakwazi ukulala nomuntu endlini eyodwa lo malandela ungasakwazi ukulala nomuntu ekamereni elilodwa nishadile so sasihlala in one house but sesihlala ngamakamera asihlala emakamera ngangilala nje ngithuka ngangihlele ngithuka all the time shame yena kwayehloniphi protection order because wayengeze ekamereni lami ngimphekela guys kunjalo ngimphekele ngimphakele adle ukube nje ngangufaka lo poison osho ugugu kushuthi ngangiyofaka ngimphekele adle nje futhi ukudla okuphekwe yimini sesibingelelana ke nje kanjalo siphambane passage umuntu eyele ekamereni lakhe ke ukuphele kanjalo but I protection order ke
was a deal breaker for him, a protection order. Njoba ngisho nje ukuthi amadoda ayikhetha nje, abantu besilisa nje bayikhetha abayenza into abasuke bengayithandi bona. Wavele wathi ke yena ngeke benomfazi ombophile, ngeke nje ehlale nomfazi ombophile ke yena. So lokho kwamcasula ke nje ukuthi ngimfakele protection order. So kwase kuyilonto ke e toxic like that. Kwaze kwafika la khona ke manje ke esengihamba khona ke ngiyakhumbula wasparkshela yena nje wangifakela yena izinto emotweni yonke into wangipakishela like yonke into wangifakela emotweni wangitshela ukuthi angihambe ngiye kwasisi wami ngohlala khona because vele umuzi sase sidecidile ukuthengisa ngoba nje kwase ku toxic everything. So kuna protection order ilapho ke khona nje owasho container ngeke ehlala nomfazi ombophile, ayikho into angayenza nomfazi ambophile. Walokhuza ke qala process yokuthengisa umuzi because really it was toxic, ngasekho into elungisekayo. But it was end of 2021, no 2022. It was 2022. Ngafika ke ngahlala kasisi wami wasala yena la emzini wethu, wasala yena mayesala la emzini wethu yena vele kwasekuqaliwe indaba ukuthi uyathengiswa yonke into. Esale dayisa izinto ke ayefisa ukuyidayisa, ayisebenze edlela imali yedwa nje, kwase ku like that up until such time la khona engathi ngiyabuyela ke ngothatha my other things because sasisitholile ibhaya yomuzi yangikhela ngaphandle indoda kwegate, ngingasakwazi manje ukungena emzini wami. Landa amaphoyisa ke ngathi yawazi ungithathisa ke izinto nakho ngingasavuleki. Amaphoyisa ke azama ukumfonela edelela nje ethi mina siphi isikhe sami ngoba wayena nganginaso isikhe ngangihambe naso, siphi isikhe sami fike ngabe ngivula ngaso isikhe, kanti wayethatha zonke ikhe because I had to leave it kamakhelwane isikhe ngenxa yokuthi uma kuyiprocess ekudayisa umuzi kulokhoza kusuke kuzocheck izinto like ugesi and stuff ukuthi right nokuthi ubheke kahle nendlini and stuff, benza lawo malokhuzana bese keep certificate. Then wathatha nesikhe ngangishiya kamakhelwane, so he literally locked me out of the gate emzini wami guys. Lo muzi yalo awukhokhelwa yimina guys. Enye into engifuna nje ukunitshela yona abantu besifazane, ungafiki emzini yabantu ufike kube uwena spring chicken wenze yonke into. I'm not saying amadoda ningawalekeleli kuyabanjiswana emzini, but ungayenzi yonke into because waqala wenza yonke into indoda iyayeka ke yona ke. Qhubeke ke wenzeke wena ngoba wena indoda la ekhaya. Ngenza lelo phutha ke mina, ibond yayibamba kumina, umuzwa imoto yayibamba kumina nje, wagcina yena nje ese-relaxele ingasekho into ayenzayo. Then ke that is why kuzwela kangaka ukuthi I lost everything emshadweni mina because yonke into yayikhokhelwa yimina. Then ke amaphoyisa amfonela delele nje ethi lo mfazi lo wenu lenihamba naye wayedelela ke nje ngangokuthi wazwabopha ngisho nawo amaphoyisa uma ngizwa ethi lo mfazi wenu isikhiye sikuye sokungena sokuvula igate. The guy locked me out of the gate. Angikwazi ngingasawazi manje ukungena ngizothatha impahla zami ezayisela. Hey, in community uyabheda guys.
ngahamba manje athi amaphoyisa kufanele ngiyokwenzelwa incwadi kaMantshi yokuthi ngikwazi ukuyothatha izinto zami ezisele endlini engigunyaza ukuthi nginalo ilungelo lokungena ngoba indoda ingivalele ngaphandle emzini wami njalo ngihleze emzini yabantu ke manje ngihleli emzini yabantu yezwa maye angikwazi ukuzolala kwami ngilehlezi emzini yabantu hayi ngikhale guys ngangiyichitshana kubizeke manje ukuthi uyaboshwa ke kuphuma iwarrant of arrest ngenxa ukuthi manje lo muntu ungikhiyele ngaphandle kufanele ngingene ngizothatha izinto zami shuthi usebreachile i-protection order umthetho usewuphulile already ngoba amaphoyisa kade embiza ethi akabuye emtshela ukuthi njengoba wenza nje i-protection order kanti bithini zibaliwe zonke lezi zinto zenza ukuthi ungazenzi phuma iwarrant of arrest kuthiwa ndoda ukephi sifuna ukuza kuwena udelela nje amaphoyisa nje hayi ethi hey angingeni mina lonto leyo hey amaphoyisa iphoyisa elazi langisiza ileli elali isihlobo sami lamfonela nje ngokuthi usibari wabuya ke limncenga nalo wabuya ke mayibuya ke babekhala kozankosi ke babemvalela ke nokuba ngathola nje ukuba relieved mabemvalela kakholwanga bathi nje jikela ngapha ndoda kade usidelela wangena ngaphakathi lapho angikhali lapho akeyisi engeyisa khona phambi kwamaphoyisa ngutshela ukuthi ukwazi wacike komunye umuntu esifazane owayeyiphoyisa kwawuyena osho ukuthi no ngeke udelele phela lana ke ngeke udeleleke lana impela uma udelela lapha ekhaya lana ngeke udelele khona kusemaphoyiseni la awukwazi ukuzosidelela la nokuba ke wayeka ukudelela ke ayike walokhuza ke emva lokho ke ngathola ukuthi ngikwazi ukungena ke emzini wami ke ngithatha izinto zami ezayiseleke waphela kanjalo kumshado because I ngahamba ngofile for a divorce myself saba kwi separation for the whole year the whole of 2022 sasikwe separation ngiyakhohlwa ngo beginning of 2023 file for a divorce bamseva ngelokhuzana bamseva ngelokhuzana ngamasamanisi divorce bathi bemseva nje wavele waposta intombi yakhe entsha ku Facebook waposta intombi yakhe entsha ku Facebook wabhala ukuthi finally ngihappy wathi ngaze ngalithola ubambo lwami guys lapho ke kwakukhala ifoni yami tutu ifoni yami ikhala tutu ama message left right and center others are calling me. It came as a surprise to everyone because abantu babengazi ukuthi we process a divorce abantu abasaziyo sasile nhlobo thina ke ehola vidavi uyayibona le nhlobo ehlezi ibambe nocicana sasingahlukani yabo nje abantu sika forever nabo sasingahlukani sasihamba ama presentations together abantu nje wawuthi ubukela kude uzuyihalela le relationship sasingahlukani
esihamba everywhere together ngangokuthi kusho ukuthi wayengada kahle kahle because it turned out ukuthi he was obsessed. Iningi nje le ndaba yami iningi kakhulu because ngiyakhohle ukunixoxela ukuthi the guy was obsessed in that sometimes wayephuma ethu emsebenzini engayi emsebenzini elandele mina la ngiyakhona elandele mina ephuma ethu emsebenzini engayi emsebenzini elandele mina engifollow each and every step ila khona engadecide khona ukuphuma nje ngoba yagcina singitshela imanje ukuthi lalela sis ilokhuza imshado enjena ayipheli kahle oyedwa uphuma ngebhokisi wathi this is the obsession and the obsession is dangerous because the guy had created indoda engangiganile emqondweni wakhe eyazi ngisho indoda engangiqomile wayeyazi icreateile obsessed ene show ngangokuthi kwakuthiwa mayethi veza awuveze mfowethu ngoba uneshow ukuthi umfazi uyakufebela awuveze lama message aba mhlawumbe watholayo iproof ukuthi umfazi uyakufebela mhlawumbe i-communication between yena nesoka lakhe wavele nje engakwazi ukukhipha lokho amaphoyisa imanje embuza ukuthi kuphike la mfowethu la ngoba phela normally uma ngabe umuntu ekufebela uyakwazi ukuthatha i-screenshot uyisendele wena noma ushuthe ngefoni yakho lawo ma-conversations abo ukwazi ukuthi ube ne-proof nje ukwazi ukuyiveza ukuthi cha lo mfazi uyangifebela lutho akakwazanga ukukhipha leyo proof leyo imanje yathi-ke ngoba le ndoda uyakukholwa emqondweni wakhe kugcwele uyakhila ipicture yakho unendoda futhi uyakholelwa kuyona wathi-ke lento doesn't end well indoda ngelinye ilanga sisiyobuya ekubulale nje ebisithi sorry kwifamily yakho because he is obsessed ngawe kwavela nokuthi-ke sometimes uyaphuma emsebenzini engayi emsebenzini engilandele ngoba ngathi sikhuluma nemantshi wakuveza ukuthi ngelanga elithile mina ngafike ngapaka emall thizeni ngehla ngangena emotweni iFortuna ngafike ngahlala isikhathi eside lapho ngamangala ngalelo langa ngiyakhumbula ngase ngikhohliwe kwamina ngangiye kusisi owayefuna ukujoin ibusiness ngangena kuleyo Fortuna ngamangala ukuthi hawu lo muntu kushuthi lo muntu wayephuma emsebenzini engilandele yathi nje manje yakhexe manje yakhamisa yathi nje this is a dangerous obsession yathi sisi ngeke ngikwazi ukutshela ukuthi yenzani but into enjena uphuma uyisidumbu kulento enje ngahamba ke guys ngofile for a divorce emva kwe separation for the whole of 2022 ngigowa wonke 2022 ngangigowa because wayengisabisa enza yonke nje into ekhuluma yonke into ngikhumbula ngeValentines ka 2022 yo lapho wayengathi uyahlanya engisendela ama message efonela wonke umuntu ethi ngilele nendoda yami 14 February 2022 ethi ngilele nendoda yami ngoba iValentines the man was crazy fonela sisibame fonela wonke umuntu osondelene nami ekushuthi nje waye crazy ukuthi ngilele nendoda ke ngoba kuyivale vele finally sengithole my freedom kuthi ke ngo 2023 beginning of 2023 ngahamba ngofile for divorce ngoba ngase ngihlalile u2022 wonke so ngahamba ngofile for divorce beginning of 2023 ngaleso sikhathi ke na wahamba wayoposta isithandwa sakhe wathi finally in the happy boom kulokhuzana ku Facebook guys
ngutshela ukuthi ifoni yami yatutuza tutu ama message left right and center because akekho umuntu owayazi ukuthi yebo ozaba ku process e divorce. Bonke abantu abasaziyo guys babe mangala epostile dade engager. Mina ngithi uya engager guys, engager ngeValentine's February 2023. Waposta izithombe zabo ku Facebook kuntanza u red and white. Kukuntaza u red and white guys engager umyeni wami ngoba ngasashadile phela. I divorce nje ingasekho true. Yayingakabi true I divorce yayingakaphumi ngisho I court date. We are engaged. Finally I found ubambo lwami. I found ubambo lwami kumnandi abahambayo so sale seyincenga eposta lawo maposta kanjalo nje. Mina ke wayengiblockile ke. Guys. Cela i-video thetha nge-divorce. Hey ngizoyenza ngisafuna ukuthatha amandla nje because uma ngikhuluma all the time iyangidraina lento. Mangikhuluma all the time nibonile kade ngikhala kanjani bengitshela kahle I have healed completely but khona indawana ezibuyethinteke uyabona nje namhlanje ngoyithengela ifridge entsha kuvele kwabuya nje lolo sizo ukuthi hey guys ngisuka kuphi kwavele kwavuleka amanxeba ngalimala nje ukuthi ngisuka kuphi ngathi kungena le fridge yami yentsha la endlini. So ayike bengikuphonje lokhuze ke post ku Facebook isithanda sakhe finally ngithola ubambo lwami narcissist guys. Finally ngithola ubambo lami abahambayo so sala sencenga kuya celebrate ke na bangani bakhe ke mina ifoni ngapha ziyangikhalela abantu bangisendela ama message bamangele babuza kwenzakalani hayibo nakho sibona umyeni wakho eposta umuntu kulukhuzana ku Facebook niyabazi kanti bayithanda kanjani indaba guys. Mina ke wayengiblockile ku Facebook so ngingakwazi ukubona lutho so abantu ke bengisendela ke screenshots bethubuka phela kwenzakalani hayibo nama comments ke bengisendela because nje uFacebook wakhe hayi wawu busy bengisendela abantu ama comments ephendula ethi umamncane khona omunye nje ngiyakhumbula omunye umeme wayesebenza naye wambuza ukuthi hayibo kwenzakalani mfethu uphuza kwenzakalani wathena umamncane ehleka efaka ubuso obuhleka uyezwa wathi umamncane yebo wathi nje bahambayo wena oweza umseleku wena weza umseleku wethanda nosithembe ethi bahambayo naye ke washo njalo kimi wa engage ke guys yebo umseleku wathi nje bahambayo so sale sincenga ngihleli usuku lonke guys ngicela ukunitshela ukuthi ngahlala embedeni usuku lonke ngifunda ama messages from people screenshot abanye bethi phephisa za bedabuka abanye bekhala za hayibo into enhle kanje naze nayona uyabona ukuthi abantu benazi from the outside bengayazi indaba yenu behind closed doors bayebebuke ngathi ne couple nje halisayo kanti abazi ukuthi hayi ziyakhala ngale behind closed doors. So ke guys ke kusho ukuthi into eyamhlanyisa kakhulu ukuzwa ukuthi sengifile for divorce wavele wathi ke ayikhale because usheriff wayemfuna engamtholi eyibalekela ayobalekela ama summons kwasayina ngaxakeka manje ukuthi why does engasafuna ukusayina manje because it's something that he always wanted indlela bengihlukumeza ngayo baleka ke engasafuna ukusayina ke
kusho lokho bebuya osheriff bethi abamtholi ke engabambi ngisho ifoni bezama abantu bakubo bengabatholi nabo kodwa finally ke bagcina bamthola ke bamsayinisa nkathi sesayineleke angazi ke noma wine uyamazi noMseleko